Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yabona manje ngoba sekufika lo Makhwela ayisapheli indaba yaMangwabe ngoba phela uMangwabe wathi ku season 6 usekhathele ukukhuluma akasakhulumi into yakhe imile ekuthini unumber 5 uzo replace yena. Hawu ngempela useason 6 iyona season lesiyitshela ukuthi uyacaca ngempela ukuthi imiphi indaba yaMangwabe lo wabumseleko kanye noma number 5. Wafika useason 7 ufika uMangwabe usendlini enkulu. USumangwabe ngibe nenhlahla ngathola khona indawo la eMzumbe sesiyaka sakha indlu yakomalume. Le ndlu lela iyona ezokwamukela uMembeso. Mase sekuphetheleni ngaka season 7 sisuqedwe uSumangwabe yena makufika unumber 5 futhi uyahamba. Kusho ukuthi ke guys amaphupho ethu ukuthi sibone uMembeso kaMangwabe azophinde futhi kuba amaphupho ashabalalayo ngoba nangu Makhwela sekuzodonsa. Kanti bayanqina yini ukuthi sisayihlanganisa imali izinto azakahleleki kahle kungalobu kuviwa ukuthi ngoba phela nathi sibadala kancane siyabona ukuthi enye into akuseyona sesiyakhohliswa lana. Bayanqina yini kusho kanjalo ngoba uMangwabe eqaleni wayengasho ukuthi into evimbile isimo sakubo obhekelele izinto zakubo akulona ikhaya leli elivele ku TV show ngenxa yokuthi into le esizophatha abantu abadala basenomsebenzi omkhulu ukuthi bakhe lana okuzoba ikomalume khona kwamukelwe khona umcimbi wakhe kulungiswa ke leyo nto ngoba iyona into ebaleke kakhulu. Lo mndeni ovela ku TV show umndeni wakhe kodwa akusiwo umndeni okwazi ukamukela uMembeso ngoba sekuyinto eqondene noMangwabe ezongena ngaphansi komalume bakhe. Leyo ncazelo leyo yabhora inayo idrama. Kodwa le incazelo le enokuthi unumber 5 uyeza ngoba sesibuza ukuthi wayebe unumber 5 ngoba umuntu lo. Njengoba wabuza uMayeni ukuthi unumber 5 akanalo igama wasumseki uMamtolo sathi shuthi umuntu ophilayo. Wasike uMamtolo waseThekwini. Namanje sekuthiwa unumber 5 kodwa uvelile udade emodel eBridging engabe kuyasho nje ukuthi uSamke Khwela yena number 5 uyangena kuzwakale kuyinto ngempela ethembisayo. Kodwa ke phela yithi esakhetha ukuthi sobuka le TV show noma sesibona ukuthi ayikho phela lento le kuqanjwa amanga kakhulu. Manje ke semile ke guys sizobona ukuthi uMembeso kaMangwabe sekuthiwani futhi. Silinde kangaka usuku laMangwabe kungayo nje kuhuye ophithizelayo elapha yaphambili yonke into engayi sizophinde sime. Kodwa mina ngisho ukuthi asingabhoreki silinde useason 8. Wona useason 8 bathi kuna 24 episodes. Kulo 24 episode bazobe sebetheni. Yilento ke nami ngithi ngifuna ukuyibona kanye nani. Okunye ke ngiyabonga isupport anginazo izinto ezintsha esavelayo ngilobu ngibuyela kulezi ezindala evelile ngothando nesithembu. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi.